ubuza umbuzo ke uthi uhulumeni uyenza kanjani imali. Uhulumeni wenza imali phela ngokuthi osomabhizinisi nabantu abasuke besebenza bakhokha intela. Le ntela abayikhokhayo igabe eziningi, ngaba iVAT, value added tax, or kube intela le yabantu abasuke besebenza, or pay as you earn kanjalo, noma kube intela i-company tax esuke uyazazi kunala izinto adila nazo lezo. Inqwaba yentela uhulumeni asuke eyiqoqa njalo ngenyanga ngonyaka enkampanini. Ayiqoqe njalo ngenyanga abantu ngesikhathi behola. Ikhuleke leyo mali ibe nkulu noma ngoba kwesisikhathi imali eyinganele uhulumeni faza aboleke enye ngaphandle. Yabona nje le topic yokuthi uhulumeni yenza kanjani imali fase ifundisa abantu bakithi ngoba lesisigaba esikuso sokuthi si umnotho sicishe ube nabantu abawu 29 million abamukela imali yama grants. Kuyishwa elikhulu lelo ngoba sijabulela kusikushayela ihlombe ukuthi simukele imali yama grants eyeqolo eyezalukazi yile COVID kwakuthiwa yini le COVID 350 cisha ama grants angaphezulu kweshumi esiwamukelayo. And futhi sithi sesimukela ama grants siphinde simukele izindlu zamahhala, siphinde simukele ugesi amahhala, siphinde simukele amanzi amahhala, siphinde simukele iNSFAS imali yokufundisa kwezingane zamahhala nazo iphinde zihole. Bese uyathola ukuthi ekhaya limiswe nje lama grant ahlukahlukene. Ngangikhuluma nomunye wongqongqoshe ngengumbize ngegama, sihamba naye siya kwelinye izwe, engitshela ukuthi iCovid ibambula amehlo ukuthi njengamanje abantu they are double triple dipping kuyimali yezibonelelo. Bese bakhona ke abazozenzela nje amakhadi ukuthi bayoyitapa leyo mali ngomgunyathi, olunye uhlobo ke lolo. So izwe lakithi lisengxakeni enkulu ngoba uhulumeni mayeseke waqala wanikeza abantu ba ama creatures of habit. Bayajwayela ukuthi sefanele ngihlale ngithola le mali njalo ngoba vele uhulumeni fahlale eyikhipha. Kodwa fanele bazi ukuthi ivela le mali ivela kubantu abayidlanzana abakhokha intela. Le ntela abantu abayikhokhayo labantu abayidlanzana bayancipha abakhuli. Right? And mabencipha laba bantu and kuyaxaka nakubona ngoba uhulumeni nje uyakhumbula ukuthi iVAT yayi 14% kwathi hayi madoda siyinyuse 1.15. Sekukhona national health insurance njengamanje. Definitely kuzonyuka futhi imali. Ekufanele labantu abayidlanzana kusqueeze ke bona ukuthi bakhokhele inqwaba yabantu. Akufanele kusijabulisa lokho njengezwe kakhulu isizwe simnyama. Ubuya futhi kulokho kade kubuza umhlophe ukuthi uqaphela ukuthi uma uzoqala ibhizinisi fanele uqale uqonde. Ngithanda iphuzu lokuthi ulwazi lubalekile ukuze abantu bangaqali nje ulandele lokade kusho ukuthi umdayisa amazambane nami usetha ngidayisa amazambane. I-research ebhizinisini ibalekile njengoba ngikhuluma ngeimbuzi nje ngakuchazela nangezimvu, ngikuchazele nangamadada, ngikuchazele nangezagwaca, ngikuchazele nangezeyimayini eyigcwele lapha kwaZulu, eyigcwele lapha eNingizimu Afrika. Ekufanele abantu bafunde manje ukwazi ukuthi noma yaphi la bahlezi khona khonani ngaphansi. Umhlaba lo enginawo unani? Ikuphi okungamila kulunge la? Bese sifinqa imkhono senze ukuthi singene singabe osithusa excuse me uma ukuthi sifuna ukushintsha isizwe sakithi. Imali uhulumeni uyithatha phi in summary? Uyithatha kwintela. Intela le ekhokho ngabantu baseNingizimu Afrika. Bese futhi ayidonsa nakubantu abasuke baseNingizimu Afrika basebenza ngaphandle beyiletha njengoba ngichaza iGNP. And ngeshwa le mali yentela iGDP yethu njengamanje ivarita la $420 billion dollars. Right? $420 billion, it's about 7 to 8 trillion rand. That's our GDP as a country. Ngamazwi imali esiyikhiqiza lapha ngaphakathi as a country, right? Kodwa njengamanje imali esesiyikweleta kusho ukuthi out of every 1 rand sikweleta u75 cents. Ngamazwi isala 25 cents. Yabona? And isikweletu sinjani lokhu sikhule njalo.
uma ubona behlangana namhlanje eParliament njengoba kukhethwa nje yonke lento eyenzakalayo bashaya imithetho laba abantu banencindezelo enkulu ehambisana nokuthi isikweletu sezwe simi kanjani kufanele kwenzakaleni ezweni and uma abantu bezolokhu bekhale kakhulu bethi sifuna ukuthi ngaphandle ukuthi bathi abantu thina singenzani ukuze sithuthukise umnotho wezwe lakithi yilo umqondo fase ushintshe futhi ukuthi awukucabanga ukuthi ungalenzelani izwe lakini wena kunokuthi uthi lona lengangenzelani mina bese ke nalo liyakusisa nanko umbuzo omkhulu siushintsha kanjani umqondo ngoba phela izingane ezikhulayo manje zikhula zazi ukuthi kumele zibe okhamsangithele yini ekumele siyenzeke ikakhulukazi mina nawe esike sathi ukulunguza kancane nasezikoleni esikwazi ukuthi sibone ukuthi uma ngabe isikweletu silo sikhula sizohamba kugcine kuyisikole sezingane zethu yini ekumele mina nombukeli ekhaya siyenze ukusukela namhlanje ukuguqula umqondo womuntu osafuna ukuba ukhamsangithele athatha isinqumo sokuthi athi ayike nami sengizophonsa iJS Vivaneni uyabona mabhedla abantu bakithi akona umsebenzi womuntu oyedwa lo futhi akuyena umsebenzi kaHulumeni kuphela abantu bakithi kufanele bafundiswe ngazo lezi inkundla esixoxa kuyo njengamanje la yokhozi bafundiswe kusuku ukufunda kuqala ezikoleni kuthiwa nxa ufuna ukwenza umehluko omkhulu uqala esigabeni sobuholi noma yibuphi ubuholi uthinte udaba la kwaShembe ibandla lamnazaretha elihloniphekile kakhulu elinezigidi zabantu esithi masikhuluma ke thina kumandla omnotho sikhuluma ngepolitical economy siphinde futhi sikhuluma ngechurch economy ukuthi amabandla lana asebenzisa amavuvuzelo okhuluma ngawo asebenzisa ovaselina asebenzisa noma into sokugcoba ngisho kanjalo asebenzisa amanzi bawathathaphi amabandla lana aqoqa iminikelo ezigidigidi ngenza isibonelo ngebandla lakwaShembe silikhonzile elikhulu lapha lakithi eNingizimu Afrika ngoba uma likhulunywa ukuthi lino 7 to 8 million wabantu usungakucabanga kuthiwa ngonyaka uma lo muntu eminikelo 100 rand ayingenyanga ngisho ngonyaka ukuthi mangaka amabhillion uma uzokhuluma ngecooperative uqala ibank amabhank ahlukene izigaba ezintathu ukhuluma ngeCFI cooperative bank institution it takes just R1 million abantu about 200 bese uma uzokhuluma ngemutual bank probably no 10 million right ukuthi uqale imutual bank uzobe nelicense yakho commercial bank yona it's 250 million rand ngamazwi ngiyazi ukuthi lokho engikhulumayo ngikhuluma ngathi kulula uma usuqala kulula kodwa ngikhuluma igaba zokuthi abantu abafana namabandla for instance bebengenza lukhulu ekushintsheni umnotho wabantu bama members wabo njengalabo esikhuluma ngabo nama charismatic Pentecostal Roman Catholic wonke lawo masonto ukufanele kube khona ukufundiseka kwabantu bakithi kakhulu ukuthi yini umnotho le mali sithi uHulumeni uyisebenzisa ivela kanjani ngoba ngahlangana nenye insizwa yakithi kwana ngoma sixoxa ithi ayesiza impela le mali yegrant ithi kumanje ngishaye eqolo ngiphinde ngishaye yini angazoma eqolo noma yogula kuyo ithi ngiphinde ngishaye le yeCovid and mase ngihlezi phansi naye ngimbuza ivela kanjani ukuthi hayi ngikhathala ivela kanjani mina ngiyahola okubalekile uyabona uma senalo umqondo njalo kusho ukuthi usamkhulu umsebenzi ofanele wenziwe yithi esikhona emphakathini ukufundisana bese kuba amasonto kube abaholi bomphakathi kuba amakhosi bafundiswe bonke labo bantu ukuze badlulisele imfundiso nemsakazo no TV ukuthi kwenzeka kanjani ukuze singabi isizwe sokhamisa ngithele ngoba ngiyakutshela sasiyimemezela thina njengabacwaningi lento noma abahlaziyi kusuka kudala ukuthi ngeke uHulumeni esakwazi ukuphinda inqande le mali ayiqalayo ebaluleke kangaka yeCovid yabona